Siyabingelela mbukelo khona ekhaya okhuluma umthandazi lamini be-30 Mpumalanga. Masisebenziseni umuthi simbize uNkulunkulu siwacele namadlozi kuze kulunge ini into zethu mbukelo khona ekhaya. Empeleni la emhlabeni kaJuzi mayikhethela. La emhlabeni izinto ezenzakalako ezinye zayivele zikhona nasendulo zayivele zenzeka mbukelo khona ekhaya. Uyabona uma ngabe umuntu uzelwe ekhaya kini kunemgomo ophuma nayo ekhaya kini, kunemgomo oshiwo ekhaya kini, kunemithetho wasekhaya kini. Indawo nendawo inemithetho wakhona, izwe nezwe linemithetho wakhona ongasoze wawuphikisa. Okufana into makaya kogana la kayogana khona ufike alandele umthetho wakhona mbukeli okhona ekhaya. Ngadlozini inemithetho wakhona. Kukhona idlozi lakho lithi lona licela isithembu. So partner wakho like it or not kumele accept. Hayi lo uthi umuntu avela aqaba nje inhloko hayi mbuke kuthiwa ngibe nesithembu mbukelo khona ekhaya. Phinde futhi ngaba umuntu wesifazana ngathi uyazi abantu abadala bangikhomba ukuthi angikabe okuhlala ngoba sonke emhlabeni sinebizo olahlukahlukene, sineziphiwo ezingafani mbukelo khona ekhaya. Siyazi ukuthi endulo inkomo ekadudulwa ngesibhamu ekhaya ebaleni. Kunezinto esizenzayo manje ezibanga ukuthi into zethu zivaleke kakhulu kube mnyama kungalungi lutho. Uyazi ukuthi kungayi nje ekhaya ke kubangela ibhadi. Ukungayi nje ekhaya kubangela ibhadi. Ufuna uhle uya emathuneni lapho khona ufihla khona abantu abadala engaba izihlobo zakho o abazali bakho. Hayi ukuthi uyobagubha uyobheka ukuthi abafihle khona kusese kahle na. Mase nemgodi uthela inhlabathi, mase kunotshani uqenta qente. Yini ekuchaza kona ukuthi abazali bakho basemenene kodwa wena ufuna ukuphila. Ungayiwa ngabantu ukuthi masashonile salukhohlwa ngaye sekuphelile ngaye, akapheli ngaye. Yimbalo itshele lapha izawumini lethana umuntu abola kukhona ozokwenzeka la empilweni yakho. Ungayiphathi umuntu hayi umuntu efanele emhlabeni salukhohlwa. Ungakhohlwa hamba emathuneni ocenta ukuhlola ukuthi sesekahle lapha kule ndlu obabeke kuyo kuthiwa indlu yokugcina. So indlu yokugcina mayingangcoli, indlu yokugcina mayingabi nomene onayo imali ukuyikhonka but icentele ibe yinhle indlu yokugcina mbukelo khona ekhaya. La uneshosho khona wazi kahle bazali bami amathambo abo make umzali wami la igcina khona endlini yokugcina nalo ngambeka khona mina. Lokuphahla egangeni nasezindlini kuphi ukuphahla nje ngoba bayazi ukuthi vele bashiye siphila kuphi emhlabeni egangeni nasezindlini. So kuyimust ukuthi umuntu ayemathuneni. Disemba manje akiye emathuneni kuyobikwa kuyobongwa nanemali yokukhonka amathuna kwenza imisebenzi emakhaya kuhle lokho. Kodwa mbukelo khona ekhaya ungaliyeki ithuna kini igwalo umena wena ukhona uphila mbukelo khona ekhaya. Uyakholwa awukholwa lokhu ukholwa mbukelo khona ekhaya bakuyona ifashion into efika namhlanje into yakudala ivele ikhona. Bomkhulu bethu bahamba balazi iBhayibheli kodwa namasiko abo bebawenza. That's why namhlanje sesisokola kanje because amasiko asawalana nendeleli mbukelo khona ekhaya. Wena nje mbukelo khona ekhaya uhlele ekhaya manje wazi mhlophe nke ukuthi la ungene khona manje soxakekile umshado ongene kona ube kuya ngawo ngaba kusasithembu. Awufuni isithembu kahle kahle wena. Lena kunemuntu ogana indoda yinye uyasokola. Kunomuntu ogana isithembu uphila kamnandi. Kunomuntu ogana isithembu uyasokola. Kunomuntu ogana indoda yinye uphila kamnandi. Lento ivice versa impilo idayisi mbukelo khona ekhaya. Abaningi la 2020 bese 3 intombi zakhe ezi afford nifaza bawu4 bazakhe yaba afford umuntu wentombi yinye akayithithela kenze lutho iyamehlulekisa. Impilo ifana idayisi uyijika ikwini ijike udliwe. Uyazi mbukelo khona ufuna ukuphila kuphi, ufuna kwakhe emakhaya noma ufuna ukuphila silungu noma ufuna kungasebenzi, ufuna imali ifike ngebusiness noma ufuna kuba nesithembu. Wena wazi kamhlophe nke inkingi kuphi mtshele awumakodwa kami ngiyakuthanda ngathi mama mina nesithembu ngiyasithanda. Avuke inkani angisho ukuthi ngizosithatha but ngiyasithanda. Ikhona ithandako uma ithumbu ungayiphesa ngobuhlungu bayo ngeke